Sawubona Ziziphi, uyaphila mama? Mfowethu umkhwenazi i-whistleblower. Uma kuwukuthi i-whistleblower ani understand kahle. Hayi bafana i-browsing inthola meaning ye-whistleblower. Kanti nangale ku browser i-whistle impempe, i-blower umfuthi wempempe. Uyabona umuntu oxwayisayo noqwashisayo. Uyabona mangasithi wesiqiwini ucathanyelwa inhlwathi bese ibhubesi libanga umsindo oqwashisayo ukuthi na inhlwathi icathamela bese uyabaleka. That is a whistleblowing. Ukuba i-whistleblower akuncikile ukuthi unamandla kangakanani noma uyingozi kangakanani, kodwa nje i-whistleblower umuntu othatha ithuba esuke livele lokuqwashisa nokumemeza ukuthi nayi inkohlakalo noma nayi ingozi. I-whistleblower leyo umkhwenazi uyilokho emhlabeni jikeleleke nase South Africa sinemithetho evikela ama-whistleblowers njengale mithetho evikela ufakazi. Angicabangi ke ukuthi umkhwenazi akayona whistleblower futhi ayikho indlela elingayenza you isolate umkhwenazi kuma whistleblowers. Uyi-whistleblower qinisile undlozi. Ngicabanga ukuthi sengidlulile kulokho. Sengiya manje kulokho ukuthi ikomiti laseParliament liyiyo ngampela iParliament, liyingxenye yalo iParliament. Awukwazi ukuhlukanisa lona neParliament ngoba abantu abafanayo nalabo abantu ababe address eParliament akakwazi ukuthi ngoba sebenza ikomiti manje bese bethi sebeyinto ehlukile. Cha, leli komiti abalenza manje into kwakufanele bayenze vele ngaphambi kokuba umkhwenazi aye kwi-media briefing. Ayikho into esimanga ngabo abangazozenza serious. Okunye engifuna ukusho laba abantu baseParliament bahluleke kwaze kwakabili kumanje sebebhithwe imadlanga commission ngoba kwakufanele bona balenze leli committee before bambiza umkhwenazi abakwenzanga inqwaba yenyanga. Bekufanele ke emva kwe-media briefing balenze quick bambiza umkhwenazi earlier than imadlanga commission abakwenzanga. Eshuthi bona sebesifeyile kabili thina njengesizwe. Kahle leli thibe likhona njengamanje akukhona ukuthi lokhu beblame abanye abantu, kufanele bethathe responsibility bona. And phumani lento behave as if leli committee umalema. Cha, asixeki umalema sixeka i-committee board yonke leyana. Aningabe senikuthatha kini na personal. Nanokuthi phumani kulento yokuthi uma uNdlozi eke wagxeka anybody from EFF noma yona EFF kusho ukuthi uyanihlasela. Cha, akunjalo. Shuthi niyahlasela nje mhlawugxeka nje. Cha, akunjalo. Into okufanele uyazi mntakababi le ukuthi egcineni kosuku singama South Africans noma ngabe yini into engenzeki kahle sonke sithwele responsibility yokuyixeka. Nina ibehavior yini ikhomba ukuthi nina siyozwana nani mhla sigxeka okwethu o-ANC, sigxeka oNkatha, sigxeka o-MK ngoba thina siyabagxeka wethu amaqembu mabheda, siyabagxeka bethu abaholi mabebheda. Ngale kwalokho ke shothi siyohlala siphikisana ngoba uma kukhona ukurongo okwenziwe i-EFF noma abaholi be-EFF akusobe kwenzeka. Shothi fanele sikuvume nje akusobe kwenzeka ukuthi wena ume neqiniso. Wena njalo uyasayida njalo iside. Uyayibona indaba? Iyeke lonto leyo. Iyeke nje. I wrong.